Umasotsha Msiza odume ngelikaNkunzi laphana emdlalweni kamabonakude ku-SABC1 Uzalo ushawele izandla ebonakala emotivate izingane zesikole. Le video kaMasotsha ibathathe yababeka abantu abaningi ngenxa yezinto ade zisho laphana. Awuyibuke le video ungakhohlwa ukuthi subscribe. House kwezinye eminye imizi mlonywa izinja. Ngime phambi kwenu kusuka la kuyaleza athi ngcola amanxeba mina. Okulonywa izinja until ngithi uma wami no ngisayothi M60 lo. What why ngathi ngilonywa izinja lapha ngathi mntanami let me tell you something. Let me tell you something ulonywa izinja namhlanje. Ezihamba ngenyawo zi4 uzokhula ube umuntu omkhulu. Mina ngibonile entertaining the disabled ukuthi you've got an abundance of talent. You are special. And uzokhula and uzokukhulile izoba khona izinja ezihamba ngenyawo zi2 ezofuna ukukuphazamisa in your track. And so I'm standing in front of you and I'm telling you ukuthi zikhona izinja ezibhekile nina. Amantombazana zikhona izinja ezifuna ukuthi izindate ezishinele imali. Zikhona izinja.